Useyinqumele ugwayikatiki inyanga edumile uKing Bhakanzama okuthiwa umfana futhi Mkhwanazi esemdubaduba uthi uyinika izinsuku ezintathu kuphela. Ayixolise ebantwini. Awuyizwele nantu udaba la kwesiqiniseko esemedia awulithokozele. Ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi. Mfana futhi Mkhwanazi sengiqedile ngesikesh. Sengibhekene nawe ndoda. Ungibhazile mfana futhi. Wathi ungibhaza mfana wami wangitshela amasimba. Waze wazongitshela ukuthi waxoxa inganekwane mfana futhi wathi ungaphephula umuzi wami. Nga-understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani. Wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil. Umsebenzi wami ngiyaliprotecta, ngiyamprotect umuntu osuke efune i-product yami. Kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta kwaukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash, angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngingakaconsult esigodlweni. Mfana futhi ngiconsultile esigodlweni. Mfana futhi ngiqedile ngescash. Ngibhizi nawe mfana wami njengamanje. Njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise. Ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kuLosithathu ngiyalibala nalolu. uLosithathu, uLosini, uLesihlanu iyaphela ingqinamba. NgoMgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi. Mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele. Already kumakhanda dam kuthukuthelwe. Ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda. I normally don't do this. Ngoba unomakhanda all wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi Mtuba. Uyazazi? Mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto wayikhuluma nami ufikile. Ezinye watshelwa yimi zona. Ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena. Nginefayeli mfana futhi. Ipower izozama ukulidedela ngendlela yami. Kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi uscam. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini. Uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngawumngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenzile ezingalungile. Ngikunika 3 days mfana wami. Ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngescash. Kulo 3 days ungifonele wenza ulive. Inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260. Ngiyinika wena ngqo umoshile mfana wami ezweni. Uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela fokon. Uyazazi mfana futhi. Uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi Mkhwanazi Mtuba masimba akho. Uyazazi? Xolo yimina manje. Angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye. Okwakho ngokufaka ekufana nokaSigujana. Ngizoqinisa isandla kuwena. Ngoba ungizele ngobuso angiphendulwa mina mangikhuluma. Awungibhazi mina mfana wami. Awungibhazi mina. Xolo yimi awungibhazi mina. Njengoba ungibhazile mfana wami ngifuna imali zabantu lezi owayithatha. Baningi. Funa uyibuyisele emuva. 120 100 mali before uyibuyisele. Ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe
aqala ahlale nawe phansi kuqala ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthiwa umuntu uhlala naye kuqala mu consult mengabe usuhlulekile mina ngizofeza yonke into mfana futhi ungiphazile mfana wami ngakubuka ngathi ubheke lensha uyasazi isimo sempilo yakho wena uyakwazi ukugula ohamba nakho mfana futhi mkhwanazi uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho mfana futhi mkhwanazi funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho ungibhazile mfana wami benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngescash ngiqedile ngescash njengamanje sengibhekene nawe ngqo kodwa before ngiveze konke mfana wami konke because umndeni wakho ozalwa nawo ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile kubona ukuthi kube nje abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile ukudlala ngabo ngendlela odlale ngayo different types zokudlala mfana futhi mkhwanazi sengikhona mfana